Sasekuphelele la kwenzekani asiphinda khomba omunye umgwaqo ungenwe wona kuphelele eduze futhi athi amaphoyisa ngeke phela ungayazi indawo oyihambile wena ukube wena wahamba lapho ngeke istophi nehla kusona ukuba usazi manje nje ubususidukisa thina ushonisa le nale indawo waya enaya kuyona ubuyazi kodwa manje usuthi awuyazi kanjani ngoba athi masembuza uthi la walimalela khona wahamba kanjani uzuyophaphama esibhedlela wathi wathathwa amaphoyisa amtshela amaphoyisa ukuthi amaphoyisa amthatha umuntu olimele balobe sishonisa le besikhohlisa babonisa iphukuphuku hayi ukuthi asinqeni asikwazi ukuphindiselela kodwa esiyibonayo masiphindiselela masiphindiselela ngesithole kakhulu umntwana uyazwa futhi angithi yabo uma siqhubeka silwa ngesimthole kakhulu umntwana ngcono sisebenzisa isandla simthole umntwana sibone ukuthi kwagcilaphi akusizi ukuthi siqhubeke silwa ingane singayiboni. Nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi indaba lo muntu omemeza ngathi yakhalela ukuthi igula likaJama lichithekile awu nina bakambudu bomvu njengegazi nina bakashishiliza kwelemaholo lemhlabeni embedule nina bentu lebandla ngodonga kwelakithi kwabheka uZulu nina bendla mhlathi kwamayekisa nina bakadalinyebo phansi eswatini abomnaka nomamvumbatane siyabingelela namakhosetive sibingelele phansi engcobo uZulu liyaduma lezongoma awu bazukulwane bakaphalo lo khulekayo noma lo bingelelayo nguprofessor ngoMkhize idabuka phansi kwanongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluchungechunge le oyethamele i-How I Ended Up in Drugs okuhlelo noma kuyingozi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapho siyasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni lokho suke sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi kodwa ke namuhla sifike ngohlelo oluthenje ukuhluka kancane nengicabanga ukuthi abaningi siyadinga ukuthi bebeke indlebe yabo ukuze nongalekelela noma abe usizo akwazi ukuthi alekelele lo mndeni angizokuba mude kodwa namhlanje udaba esingalo lokulahleka komntwana umfana nengicabanga ukuthi ziningi inhlaka asebeyizamile ukuze besizakale kodwa kuyacaca ukuthi izimpendulo bagcina bengenazo manje ke sebethathe isinqumo noma isinyathelo sokuthi bafonele mina beze begcine befike kwiMPTV1 ukuzokulandisa isizwe mhlawumbe ukhona ongabayedwa ongakwazi ukuthi alekelele lo mndeni kunjani sisi siyaphila futhi cha siyaphila mhlawumbe usisi uma engayichaza nje usisi ubani uvela kuphi ukhulelephi kungani futhi elapha namhlanje ohlelweni labantu beyidakamizwa kodwa yena engekho ezidakamizweni igama lami nguDelsile ngwakaXolo isibongo uQabhasha ngihlala endaweni yaseNanda eSkebheni ngisakhulela khona ngazalelwa khona akhulela khona shuthi ngokuhamba kwesikhathi ngasuka ekhaya ngayohlala shuthi ngasePine Town ngase ngithola ubaba wengane ngase ngithola naye ingane ngo-2002 igama layo kwakusiyanda wakaXolo ushuthi wazalelwa khona ePine Town wazalelwa isibhedlela sase-Arkekhan wakhulela khona ePine Town shuthi ukukhula kwakhe kwathi sena 5 years wabuya weza ngasekhaya eSkebheni sahlala ngakhona wakhula nje wayingane impela sakhula nje wayingane ihambayo nje lenkonzo wakhulela enkonzweni shuthi ukuhamba kwesikhathi yokuqhubeka eseko 15 years waseqala amabanga phansi ena 5 years waqala esikoleni sakaGenci khona eNanda waqhubeka waqeda waze waya esikoleni saseMqhawe esoqhubeka amabanga aphezulu wagcina ku grade 10 lapho ngoba wayenenkinga ukuthi wayenokuhlupha esikoleni mhlawumbe nje mawungaya nje kuma details wayehlupha enzani makuthi mhlawumbe beke bakubiza njengomzali othisha bakulandisa wayenokuhlupha ukuthi wayiganga ngezidakamizwa ibhema izidakamizwa shuthi esikoleni babe nakho ukungibiza base ngibachazele ukuthi cha
khona nami ngiyaqala lokho asekwenza ngendlela esenzeka ngayo. Shuthi ukuhamba kwesikhathi-ke ngagcina sengumuntu othanda ukumkhipha esikoleni ngoba ngithi ngifuna ukumfunela esinye isikole. Ngoba ngibona ushuthi nabangani nabo banomselela. Wase yaphuma-ke esikoleni shuthi ngendlela engamkhipha ngayo akwazanga ukuthi asithole esinye isikhala sesikole. Ngazula ngaze ngakhathala. Wagcina sengena-ke ey'dakamizweni kanjalo. Shuthi wagcina ngezwa ungaphuza amanzi futhi uzwa koma yeah. Ngathi ngagcina-ke sengizwa-ke sekuthiwa hayi unama-drugs eshuthi kunomuntu wasekhaya wayebenika ama-drugs athi abawadayisa. Shuthi ngizwe kuthiwa uyadayisa ama-drugs ngimkhuze ngithi ngizwe kuthiwa imali yomuntu engathi usedayise wayidla. Ahambe kabaleke kwesinye isikhathi aye ngasekhaya kubo kababa wakhe eMnambithi. Yeah. Abuye futhi athi mayebuya abuye sengasekho-ke edakamizini engasazidli. Azwa nomfana shuthi wayenabafana ababili wayebangani bakhe, omunye wayezala umfowethu, omunye shuthi kuwumakhelwane nje. Asasibizana ngogazi nabo. Azwane nabo shuthi mayebuya-ke lapho kubo, mayebuya khona afike idamizi engasazidli lo mfana lo ozala umfowethu. Mayefika ekhaya afike shuthi bayibhemela ugwayi nje ngabe nankinga. Mayisekufika lo wakamakhelwane ezwana naye ngithi ngiyabona sephindele edakamizweni futhi. Ngizame futhi nami buye ngizame ukuthi ngiphinde ngimhambise futhi. Athi mayebuya futhi abuye hayi athi hayi sengifuna ukubuya ngithi hayi kulungile usengabuya. Athi mayebuyela futhi ekhaya kube right futhi isikhashana make wahlangana nalo masephindela futhi edakamizweni abuye ngo-12 ebusuku. Shuthi-ke base kuthi ekugcineni kwakhe ukuhamba kwakhe-ke mase kufika endabeni yokuhamba wathi masehamba wabuya ngoLwesihlanu ebusuku wabuya ngo-12. Wathi mayebuya wafika wangqongqoza ekhaya nganqaba ukumvulela shuthi kwakunewindi lathe ukufa wasengena ngalo. Wangitshela ukuthi hayi masengingenile-ke ngaphakathi. Ngathula-ke wadlala walala endlini. Wavuka ekuseni ngingakavuki ngoba ngathi ngivuka asekho usehambeni. Wathi mayebuya wabuya ngabo-8 wabuya sengitshela ukuthi hayi ucela ukuphelezela umngani wakhe othunywe ekhaya kubo ukuthi awuthenga ama-chips ngoba kubo-ke babedayisa. Wase ngithi mina unayo imali yokugibela? Wathi akanayo uthe uzomgibeza yena. Ngase ngithi hayi ayikho-ke inkinga ngoba nami ngithatha ngokuthi vele abantu esiyale njengey'hlobo ngoba sibizana ngogazi nobaba bakhe. Ngivume-ke ahambeke athi hayi ngiyabuya. Athi mayihamba-ke shuthi ahambe nomunye umngani masengizwa shuthi khona nomunye umngani walaba belale khona babehlale khona bathi washawa u-12 ebusuku. Bahamba bobathathu-ke mase uthi bahamba kuyisabatha mhla ka-7 kuMeyi 2022. Ngesonto mase uthi ngesonto ekuseni abuye umfana lo shuthi singazi-ke thina ukuthi ubuyile abone udadewabo kaSiyanda ukuthi ubuyile. Abuye udadewabo azobuza kumina hawu ma ngizwa kuthiwa ubuyile umfana lo behambe noSiyanda. uSiyanda ngabe ukhona nekhaya? Ngithi mina uSiyanda akekho. Mase ngiyahlala ngilinde ukuthi mhlawumbe uzoza azosho ukuthi kunenkinga eyenzekile yini. Hayi sibone kushaya intambama ngesonto engafiki mase ngiyakhona ngiyobuza. Ngifike khona athi ngibuza ukuthi awukwenzeke njani ngoba ngamfica elimele. Yena lo mfana? Yena umfana. Wachaza ukuthi yena ulinyazwe ukuthi bathathwa i-taxi ePhoenix, bathathwa i-taxi edrobheni yabayisa ePhoenix. Mabefika ePhoenix shuthi bafike ibehlise le taxi. Ngibuza wabehlisa kiphi indawo athi akayazi le ndawo abehliswa kuyona. Mayibehlisa shuthi uthi yena wathi mayephuma etaxini le kanti khona imoto esikayo yamshayisa. Uthi wagcina lapho-ke wezwa yena uSiyanda ememeza i-number plate yemoto eyayimshayisa. Nalo omunye ababehamba naye wesibili wayememeza ngazwa ememeza ipeni
ethi abalethe ipeni kanjani. Shuthi kwenzeni kwakanje base ngiyabuza ukuthi kwasekwenzakalani, uthi akazi ukuthi kwenzakalani, waphaphama esibhedlela. Mangibuza isibhedlela waphaphama kusona ukuthi wasese-Phoenix. Ngasifuna ngaze ngasithola ngoba igama laso ngangingasazi isingisi nje. Ngasifuna ngasithola. Ngasingizwa ubaba lo omunye umfana wathi uhambile yena waya khona esibhedlela. Wathi mayifika kuleso sibhedlela wafika wabuza ama-security athi bakhona abafana abathathu abafikayo, omunye elimele. Wabuza ukuthi laba abanye baphuma kanjani, lathi ama-security awazi ukuthi baphuma kanjani laba abanye ngoba bagcina behleli evrand belinde lo limele. Shuthi ekuhambeni kwabo kanjalo kwayinto ephela kanjalo, wabuya wangitshela nami ngase ngiyaphindela khona esibhedlela sisihamba nobaba wakhe uSiyana. Sasithola isibhedlela sasifuna sasithola safe sabuza kumanesi abantu abangena sashasha idate umhla ka-7 loyo. Awonesi babheka bathi hayi abatholi igama labo. Ma-records? Yebo. Bathi abatholi. Babuze igama lalo wayelimele ukuthi uba igama lakhe. Salisho. Onesi babheka bathi hayi akekho umuntu olelo gama wake wangena kulesibhedlela. Sase sibuyele emumva-ke saya kubazali bakhe sayosho ukuthi hayi asitholi sesiphuma khona esibhedlela kuthiwa akekho umuntu njalo kwangena. Yena uthi iphi incwadi yasesibhedlela? Ayikho incwadi wasikhombisa yona. Ngumma wakhe wasikhombisa amaphilisi okukhombisa igama lesibhedlela lelo abekulona. Maye selanda kuma wakhe uthi kunabantu abamfonelayo ngesonto lelo wayibuya ngalo. Kunomuntu wamfonela ngabo-4 ekuseni. Uthi wathi mayefona lucingo labanjwa umfana wakhe. Wathi umfana wakhe ma uyazini ukuthi ngikuphi. Uthi yena ngathi hayi angazi ukuthi ukuphi, mina ngazi ukuthi usendlini yakho. Wasethi umfana hayi angikho endlini yami. Wathi mayibuza uma wakho ukuthi ukuphi. Uthi la selibanje omunye umuntu ukucingo. Wase kuphendula lo muntu wayephendula uthi wayengakhuluma izulu esiqondile. Wathi hayi ingane yakhe ikhona ila iyeza i-safety iyeza. Ngabo-8 wafika umfana. Lo wesithathu kulaba angithi omunye wayo esibhedlela owesithathu kulaba ababehamba nengane yakho? Yebo. Lo wayesibhedlela uyena lo wayiphelezelo. Lo kuyena owabuyayo. Wathi u-safety. Laba babili bangabuya. Wathi mabebuya kanjalo-ke shuthi kwayinto phela sihamba sawuvula icala. Sathi masivula icala afika amaphoyisa ahamba nathi ayomlanda. Athi mangabe ngoba kwaqale kwathiwa asicele lo omunye naye azovula icala lo wenganeni ingabuyanga. Shuthi wangaya yena kolivula icala. Kwaphela kanjalo sase siyaxhumana naye sabona ukuthi ukuxhumana kwethu naye akusizi ngoba yena akayanga kovula icala. Kusho ukuthi yena uhlangene nalaba uyayazi into eyenzekayo. Mangafuni ukuvula icala. Saqhubeka ke thina necala saqhubeka necala. Bafika abaseshi sahamba nabo bayomlanda. Basebe sathi masifika khona. Bafika abaseshi bathi thina sisale emotini. Bangena endlini ngaphakathi nabazali bakhe umfana. Bakhuluma nabo. Asazi ukuthi bakhuluma bathini. Baphuma sebephuma naye bathi asisaleke bahamba naye bona baye police station Mtshebheni. Mabefika police station shuthi bahlale ngomsombuluko sambona umfana nange sebuyile. Sashona khona police station sayoza ukuthi sacela ukubuza ukuthi utheni ke kunina ngoba thina ushethu akazi lutho ukuthi kwenzekani. Athe abaphoyisa asitshela ukuthi ukhuluma into eziningi engabambeki. Nathi sangazi ukuthi fanele senze njani masitshelwa amaphoyisa ukuthi ukhuluma into eziningi umfana. Nabazali bakhe vele abaxhumene nathi. Abakhuluma lutho nje sho behlangana nathi endleleni ababuzi ukuthi uhamba kanjani kuqhubekani kwenzekani. Bathuli nje. Shuthi sabona ukuthi namaphoyisa engathi asikutholi usizo kahle. Ngoba saze safika naseThekwini la kuthiwa reportwa khona. Sahamba sawu-reporta babafonela amaphoyisa lawo akhuluma nabo.
sathi sesiphindela kona afika asitshela ukuthi thina sesiwabophile. Hawu. Saqhubeka-ke angabe saxhumana-ke kahle nathi nawo kaseba nokuqhela-ke eduze kwethu angabe saxhumana kahle ngoba nelali lapha kwi-case number inamba lebhala uhlophe neyakhe umseshi lo munye esasinikwe yena naye wahlehla-ke eduze kwethu saya kumphathi wakhona samchazela naye sangamuzwa kahle ukuthi usinike i-answering sagcina nathi siphelelwa amandla kanjalo manje shuthi-ke ngase ngithola-ke inamba kaprofessor-ke ngase ngithola inamba uprofessor komunye ngase ngixhumana noprofessor uthi ngicela ukuthi angisize kulolu daba ngoba nami angisazi ukuthi ngizokwenza njani. Hey, lolu daba oluvusa imibuzo eminingi nemiqondo eminingi. Angisakhulumi njengomuntu asikhulumi ngecala la. Sikhuluma nje isiZulu njengabazali. Ubese idakamizweni mfana. Ubengenile khona idakamizweni. Yini lena beyibhema? Ubebhema amaphilisi lawa la kuthiwa abantu abagula ngekhanda. Amazeni. Yebo. Iwungu bengayibhemi. Ubengakafiki-ke kuyona. Awantshontshisi nje kodwa amazeni. Shuthi yena mhlawumbe ubewa overdose mangicabanga ngendlela owayelathi mase wabhemile wayengabi nakho ukuhlonipha mase wabhemile wayengakuhloniphi nje ngoba nami ngangize emtshotha inhlonipha yikho kahle kuwena ngiyakwazi ukubona mengabe usayibhemela insangu ngoba usayibhemela insangu uyadla kuphela awubi nakho ubuhlaza kodwa mengabe usubhema lamaphilisi akho ubahlaza awukwazi awumazi umuntu omdala uthi kungabisamazi umuntu omdala ngoba yabona mangibuka ukuthi ingane esuke ikhuliseke kanjani ekwazi ukuthi ingene ngewindi ubungozi nakuyo umzali uyabona ukuthi nakuwe angazi noma izwakala kanjani umfana yena okhuliseke kanjani mangathiwa ulanda umlando wakhe nje since kuwena kade uyiso kuyena yena ube umfana oright ngoba ukukhula kwakhe nje sukela esese primary besihamba la inkonzo bewumuntu osenkonzweni nje ngenaba abangani shuthi uqala ukuba nabangani esela ku 16 17 waqala ukuzwana nabangani abangekho right ngoba nami kushuthi kwaphazamiseka ekuthekeni nami ngasuke ngaba nokugula kwalezo ikhathi-ke ekuguleni kwami shuthi waqala lapho ukuba nabangani ke laba bakanje waseyeka nenkonzo wangabe saba umuntu uhamba nenkonzo washiya kanjalo wawumuntu osengena kuma drugs edakamizweni nje kanjalo. Mhlawumbe uma ungasichazela ngenanda ngithi usuke eNanda Usuke lapho ekuthiwa khona kuno West cha yena uphambili ke esikebheni ngoba iWest kuthiwa ila iBhambayi. Mhlawumbe i-environment akhulele kuyona empilweni yakhe ibe namthelela muni njengomzali nje iyona ibe nawo umthelela esese high school ibe nawo noma mhlawumbe ukuhlangana nezinye ingane kodwa nje ube nomthelela omkhulu uqala kwakhe nje uku high school qale lapho. Ngokuhlaziya kwenu nisolthi kwenzakalani? Nginakho ukusola ngoba mase ngizwa ngoba naye umfana lo engathi unayo usibaru wakhe ongena wala eSouth Africa engathi kuthiwa badlulela nakuyena umfana esephethe ama-chips lawo bafike badayisa wona lama-chips uyena uSibari loyo mangizwa-ke ngathi kuthiwa uSibari waba nakho sebehamba uSibari base beshona eceleni nawo umfana lo buyile bakhuluma shuthi eceleni kwase bebuya-ke sebehamba-ke nalaba
shuthi kwayinto ephelela kwaphela kanjalo ke uSibari mangizwa ngoba sathi mase ngiya kuona amaphoyisa ngiwachazela ngalolu daba ukuthi kuthiwa kunoSibari abadlula kuyena wabuya futhi amaphoyisa sahamba nawo futhi afika amthatha umfana lo sahamba nawo ukuthi wakayokhomba lo Sibari ke manje wakhe waqale washona le saze sayizana amaphoyisa la eThekwini ukuthi wakayokhomba wathi haya akasakwazi kahle athi umgwaqo ungena la angena amaphoyisa umgwaqo uphelele khona la eduze athi amtshela amaphoyisa sekuphelele la kwenzekani asiphinda khomba omunye umgwaqo ungenwe wona kuphelele eduze futhi athi amaphoyisa ngeke phela ungayazi indawo oyihambile wena ukube wena wahamba lapho ngeke istop nehla kusona ukuba usasi manje nje ubususidukisa thina ushonisa le indawo enaya kuyona ubuyazi kodwa manje usutha uyazi kanjani ngoba athi mase mbuza uthi la walimalela khona wahamba kanjani uzuyophaphama esibhedlela wathi wathathwa amaphoyisa amtshela amaphoyisa ukuthi amaphoyisa amthatha umuntu olimele mayilimele amaphoyisa abiza iambulance amthatha umuntu olimele amese esibhedlela wena waya kanjani esibhedlela wangabe sakwazi ukwaphendula endleleni wangabe sakwazi ukwaphendula masesho njalo wathula uke wakhuluma ngendaba eforum of camera yebo ushuthi umfowabo kababa wakho eforum bebe nakho ukuthi mabe hlambe emagroundini bedlala nezinye ingane ibhola hlambe bathathe ifoni yezinye ingane beyintshontsho bake bayintshontshe ifoni yeningane wahamba umzali wayo waya kuyena ubaba lo ngowe eforum bafike bakhuluma naye ubaba lo wase eza kumina ke ngase ngithi mina hayi ayidiscipline ingane ikhombe ukuze ikwazi ukuthi ikhombe ifoni ukuthi yenzekeni yase iyashawa ke shuthi ingane yayikhomba ifoni ukuthi isematabetulu le yakhona ingane yasho ingane uthi cha ifoni bayithathe nale ngane yakhona le ngane yakhona shuthi base bayiyeka bangayishaya ngathi mina nginankinga ke yami ingane noma ingadisciplinwa ukuze ikhombe ifoni ngoba nami ngithi ngixolisa ukuba umzali bayithatha ke shuthi ingane bayithatha bahamba nayo kwase kufika shuthi omakoti basekhaya basebethi hayibo nayo ingane eshawa lapha sihambeni nawe nje asilandele njengabazali shuthi sihambe silandele ke sifike ke lapha sifithi masifika phezulu estopini eskepeni sifike kuthiwa hayi sebehambile sibabone sebeyokhuphukela emkhabela beyiqulu bebaningi behamba nayo ingane bambe beyishaya shuthi baze bawufika lapho ke ingane ekhombe khona ifoni ukuthi khona mabefika bangamfici umfana shuthi kwayinikwa yena ifoni uthi umfana akhonjwe ngala ngakonanda akhonjwe khona kuhanjwe kuye nomfana olandwa umfana lo itholakale ke ifoni kutholakala ukuthi idayiswe ngakhona ngala ngasekhaya kumuntu lo nesitolo ihanjwe yolandwa khona itholakale mase ngizwa ke kuthiwa lapho kwafika ke nakhona lapho umfana la ngatholalanga khona eMatabetulu washawa umfana lo wami washawa kuthiwa ngoba engathi kuthiwa ubhuti lo mayishaya unenduku ashaya ngayo shuthi abantu le nduku kuthiwa insimbi makushiwo ngoba naye kuthiwa wamshaya kwaze kwakhuza umfowabo lo munye ngendlela wayesemshaya ngayo lento yayenza ukuthi ke umfana wamaza ngitshela ukuthi ma akangithandisisi kahle nami futhi unakho ungitshela ukuthi hayi angithandisisi kahle kodwa manje angisazi izathu ukuthi ngoba mengabe kusenza izinto nengane le kamfowabo ayishawa yona kuyale kushawe mina yona ingashawa wabuya lapha ekushaweni forum wabuya ekushaweni
yabo njengamanje mina senginemqondo emithathu. Ayi ngingayisola iforum ngangayisola kodwa lo owabuya uyabonakala umuntu oshayiswa imoto nomuntu oshawa abantu. Yebo. Ngokuhlaziya kwakho uma umbuka wayeshayiswa imoto ngempela noma wayeshawa abantu? Ngokubuka kwami angikholwa ukuthi kwaba hlamba abantu angazi ngathini ngoba niwe ngalimele ngalendlela yokuthi ulimele ngoba kwaba isonto elilodwa kuphela ebuyile emva kwalokho futhi waseba right. Engicabanga ukuthi kwakukushawa abantu kodwa futhi kungekhona ukumshaya lokho ukuthi bamshaya lokho ku serious. Mhlambe kwakukwenzela ukuthi ukuze kubonakala ukuthi nawe ushayiwe. Kodwa manje wena ke fanele ukuthi wabuyela ke yena ekhaya. Manje into engididayo ukuduka kwalaba ke ngoba phela mawukuthi bashawa bonke kwakufanele aboti laba bashawe bagcine laphi noma babaleka noma bashonaphi. Oyikuphi lapha babanjelwe khona niyohogela khona? Manje uvela athi nje akazi lutho. Akukho ngisho into encane ke nje ayisho ukuthi mhlambe hayi khona inkinga esayenzayo cha. Uvela athi nje angazi lutho. Ayikho into ayisho. Angazi lutho kuphela Thuli. Ngoba ngisho sesimncenga ukuthi sicacela ukuthi mawukuthi khona mhlambe into eyenzekayo enakwenzayo mhlambe basala mhlambe enkundleni. Ayikho inkinga sichazele. Thina into esidinga usidinga ukuthi masimtholile noma ngathi wakwenzeka nawe mawukuthi waphunyuka kwaba inhlanhla yakho. Ngeke size sikusole. Ngoba nawe phela wawungeke ubabambe ngenkani ukuthi asigange ngenkani. Badala nabo. Ababekwenza bako bezobekwenza ngoba nabo bekuthanda ukuthi bakwenze. Esikudingayo ke manje sicela ukuthi usisize ukuthi mawukuthi wafa sithole sicela ukuthi sitholeke noma ithambo ke usitsheleke sithole noma ithambo lakhe. Wathi nje angazi lutho. Angazi lutho nje. Lo mndeni omunye owalahlekelwa umntwana. Ngicathi ngesikhathi iqala lento nonke amaphapha ayephezulu. Nanisebenzisana ndawonye. Sasebenzisana ndawonye. Shuthi konakala ekuthenini ibona abangayikudlula icala. Isabona ukuthi engathi sasebenzisana sase sibona ukuthi engathi manje bona bathanda ukuhlehla. Sase siqhubekela sodwa sathi hayi asingabaxini. Mengabe sibona ukuthi sebethanda ukuhlehla eduze kwethu asingadamane siyiforsa ngokungena kubona ngoba shuthi bona abanankinga ngaleyo ndlela niyabi ingane. Asiqhubeke thina sifune yethu. Benziswa kwabazali bengane bisihluphile ukuthi bebengahluphotwa labafana abafowethu masikhuluma nje. Ngoba lo wakhona wayengajwayelene kakhulu nalo wami. Wayeqala lo wami ukuthi ajwayelane naye ngalolo suku. Kahle lo wami wayejwayelene nalo kamfowethu naye lo owabuyayo. Okuyibona nje kwakwazi ukuthi bahlezi bobathathu labahamba khona. Lo kamfowethu ke shuthi na washeshe wayihlola ingozi wangayi wahlehla kubona. Basala kubabili ke lo wami nalo wabuya esibhedlela. Shuthi basebengena kulona ke shuthi ungena kwabo ukuqala kwabo ungena kulo wakamakhelwane kwase kuba uqala kwabo ukuduka ke kanjalo. Uphi lo kamfowethu? Okamfowethu ukhona ekhaya. Angithi bebehlezi bengamathe nolimi uma umbuzo indlela zabo uyayethini yena? Yena uyalasha ukuthi bona bebengabantu abahlezi behamba ndawonye impela. Kodwa nawe uyasho ukuthi ngesikhathi ethi uyahamba nalo ngalolu suku wathi lo uthi amphelezele ngalo. Uthi wamtshela ukuthi akangahambi. Lo wami shuthi ngokuthi ulenhlobo yakhe ukuthi unenkandi. Wathi hayi uzohamba yena uzomphelezela. Uthi babe yapi mayebuza lo kamfowethu uthi babe yapi kuphi lapha ayethi akangayikhona? Akasho ukuthi yena wathi nje yena wathi yena akangahambi yena. Usho mhlambe wayenalo ulwazi ukuthi nama ngimbuzanga kakhulu ngoba nami ngasadidile. Phone number lo kamfowethu? Cha nginayo ingane yami WhatsApp naye. Mina nginayo inamba yakhe.
ngoba yena ufunda khona la edrobheni. Oh, ufunda khona la? Ufunda la edrobheni-ke. Yena waqhubeka nesikole eshuthi waze waqeda. Okay, awukhulume nababukeli la, ufisa bekusize ngani? Bengifisa bangisize nje ngokuthi umfana mhlambe akwazi ukuthi akhulume iqiniso, asho ukuthi kwenzekani ukuze ngikwazi ukuthola ingane yami, ngoba into engidinga ukuthola yona kuphela. Uma mhlambe ibukwa abantu abasemandleni abasey'khundleni ungafisa bakusiza ngani bona? Ngingafisa ukuthi bangisize nje ngokuthi mhlampe namaphoyisa akwazi ukulilandelela ngendlela e-right udaba, ukuze umfana akwazi ukukhuluma iqiniso. Mhlampe umfana akwazi ukuthi abopheke ukuze akwazi ukukhuluma. Ukuba ubuyiphoyisa ubungasebenzisa ziphi indlela ukuthi umfana mhlampe agcine ekhulumile? Bengasebenzisa indlela zokuthi mhlampe umfana akwazi ukuthi ahlale esitokisini until aze akhulume iqiniso. Ngoba hlasimpe nakho ukuhlala ngaphandle ey'bona ehamba ngaphandle akaboni into eronge wayenzayo, akaliboni iphutha entweni eyenzekile. Uma ebona mhlampe uma esesitokisini uzokwazi ukuthi abe nakho ukusaba nokuthi abone ukuthi into ayenzile fanele akukhulume iqiniso ukuze kukhululeke abantu, ukuze abantu bakwazi ukuthi bakhululeke. Ngoba into engidinga mina ukuthi akhulume iqiniso kwenzakani. Awulwi naye, just ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Yebo, ngithola ingane yami kuphela. No, siyacabanga ukuthi abalalele nababukayo bazovela. I-MPTV 1 uhlelo olunamandla kakhulu. Mina ngithembisa izulu namhlaba mina. Bazovela abantu abazokwazi ukuthi banelekelele. Ngicabanga ukuthi nobaba njengamanje asidedele mhlawumbe naye aphawule uhlangothi lakhe sizwe ukuthi yena uthini. Igama uSipho Mphiko Mashulu, ngokuzalwa ngasemnyambithi endaweni yaseBank. Yebo, umntwana walahleka mhla ka-22 kulesigaba isihlanu Sabatha. Mayelahleka ngoSabatha wangathi bangitshela wabuya lo mfana. Ngayibuya wangayi kuba kwalaba usosho ukuthi kwenzekeni. Right, mayihamba umama lo yakhona bamtshela ukuthi kwenzekeni. Right, ngathi ngingakhulumi ke mina sathi sibuyela ke futhi saye emaphoyiseni, sabuya namaphoyisa saya khona. Ngathi sifika khona sihamba namaphoyisa, Mkwena uHlophe abasishi lapho, Mkwena uHlophe. Nasifika khona sihamba ngemoto yabo la ama-cab lawo amanisana. Sifike sikhona lapho hayi sitshela ukuthi thina nomama wengane sizongena sizozwa nathi njengomthetho wamaphoyisa baphela silalele phela ukuthi uthini nathi sikhona namaphoyisa. Hayi amaphoyisa vele abanolaka nje avela athi mani lapho ngathi ngiyasondela umama wengane wangikhuza wathi hayi buya ngoba bafuni, yabo ngabuya. Masibuya sifike sihlale futhi emshoyo kwaphela 40-45 minutes besedli. Mabebuya lapho singakagwinyi nje ukubuza ukuthi kanjani. Hey lo muntu lona manje akhuluma into ecacile, lo muntu lo ayikhuluma iswakala into ayishoyo. Bese lithi mina ningamaphoyisa ngasitshela ukuthi umuntu akazwakala into ayishoyo ningamaphoyisa. Ngichaza ukuthi yabo elinye vela ushone emotweni ngalela gibela thaya sambe sizokhuluma ngendlela. Masihamba ngendlela sakhuluma ngendlela seshiwe endleleni sengiyakhabo mama wengane. Yayibona lo bayahamba la. Babehamba la bamvale. Kwaba ingitsuke ngaka ngisana uMathuli. Oh. Yeah, bambuyisa ngomsombuluko. Mabembuyisa ngomsombuluko futhi lapha beze ukuzosho ukuthini. Sesiyathina futhi umama wengane sobuthi lo muntu uphume kanjani. Ashona le nale futhi amaphoyisa. Saloko siqhubeka-ke sihamba icala. Eloko amaphoyisa eshona entangeni. Ngwabona ukuthi akhona entangeni. Awakhuluma iqiniso, uyabona ukuthi asikhohlisa. Saze sadika ibala, masidika ibala
saya kwi-protection yamaphoyisa lenzansi yabona ebhilidini eThekwini la kufakwa khona izikhalazo safike safaka izikhalazo sabanikeza ibhakhodi yomntwana nakhona basho semthi bathi amaphoyisa ayahlanga ngani amaphoyisa angahlula kanjani ukuqhubha icaleni nje besathi laba balaphana hayi bazokhonethela ke icala sahambe thina ngikanjalo sahamba uma sesibuyela ke le futhi phezulu ke sesekade sisiye lapha eprotection complaint enzansi mase sesiya le phezulu ekebheni isitebheni lapha futhi sesiyabuya siqhubekani phela basifuna ithambo ke phela manje lengane athi amaphoyisa aniboni nifanele lenze njani aniboni yayizwa lona abaseji bathi asiboni nifanele senze njani bese ngithi kudini labantu bafuna imali yayizwa nje lona ngithi mina hawu ngenhliziyo phinde ngibuze leli uhlophe ngithi awuhlophe uthini athi ngiyanibona kufanele nenze njani yanicabangani noma niyophula noma niyabona nenze njani manifuna ingane ucabangani bona ukuthi nenze njani phoyisa lingakutshelanga njalo phoyisa ucabangani bona ukuthi nenze njani umseji hayi nephoyisa yebo bhuti ayingavala umlomo wami saphinde sabuyela hayi lapho-ke hayi bavele bangasinaka ndlobona ngomengane sathi sadika ibala njengoba sesize sifunani nayo-ke manje njengoba sesifuna ithambo ukhona lo mntwana la okunye futhi unabhuti okwafike kwangicika kakhulu kuneforum iforum umfowabo lo waya ukhothatha azobuza lapho ukuthi ingane ilahlekile mangibabuza ngokwesikole ngokomthetho wayiforum ingaphakami leli forum lishaya ingane esikoleni iforum alinalungelo lokushaya ingane esikoleni iforum alinalo nje ilungelo lokushaya umuntu iforum nelungelo ukuthi umntwana amayonini noma umuntu ephakathi emayonini likhothathana namaphoyisa alinalo isandla lokuthi impeke umuntu isandla angithi kodwa ingane nami azange lize lifike azange lize kuze bemanje njengoba kunyaka ka4 zange lize lumakhelwane kanje mina ngizokutshela-ke bhuti khona okushaya amanzi lento lamaphoyisa nalabantu bayazana ngenze ukuthi abantu bayathola imali masihamba-ke thina siyobhula kunosisi wami oseguli wahamba obhula kwezinye indawo ngale mawehlela Eastern Cape kanjalo mayefika lapho uyabhula uyamtshela ukuthi umntwana ukhona umuntu ophethe umntwana uWilliam lo William udla inde lemdondolo la avoka ngathi afoka la sajika khona naye namaphoyisa yabo kune container lapho mayesho lophula uthi lo mntwana lo umuntu ongaphandle olapho ofanele ukuthi sithintane naye manje lo muntu ophulayo le ufuna thina noma mengane sokwazi ukuthi sidokhuse lento umntwana ukhona umntwana ukuthwale kanzima yabo thwele kanzima ukhona umntwana njengoba sisho ngitshela la ukuthi mina masingathola lo William lo naye lo mntwana lo ohamba nalo khona ngingenze ukuthi ingane yami bona futhi bayithatha bayidayisa ngoba labo bangaphathi bayathatha ingane bayidayisa okanye bayathatha ingane bayosebenzisa kuthothi ingane yami yathengwa yibo labanolayi nalabantu nalo obuyi noma ebuya futhi ubuye ulimele mayebuye elimele masimbuzwa namaphoyisa ukuthi wena ulimale kanjani uthi yena washayiswa imoto wadidika endleleni lekonani bese athi amaphoyisa wahamba ngani wathathwa yini uthi wathathwa amaphoyisa esibhedlela athi amaphoyisa uthathwa amaphoyisa mawulimele noma usho yini la uthathwa amaphoyisa angithi basho lentanga sahamba-ke nami ngane sishona phansi phezulu kwazi waphela imali unyaka wonke sadika ibala manje mina ngicela ukutshela-ke bhuti laba abalengane elahleke neyami banolwazi masukulandela inkulumo namanje safuna ukutshela njengomuntu osebenza banolwazi kanjani na yini masithi thina asivuleni icala abangalivuli icala siphinde futhi amaphoyisa emaye babiza abaye emaphoyiseni yangizwa lapho ababiza isonto lokho amaphoyisa abangani aphinde asitshela ukuthi labantu abeze ecaleni yabo okay mangabe sebendokhuza washona lo malume wayo lengane lo washona lo malume wayo ushona lo malume wayo azange azasitshele lutho thina ukuthi ingane imphi okay banamafama la komaphumulo
mangicabanga ukuthi le ngane ngenzeka ukuthi ngasikhathi eyami ingane mangibheka mina ngenze ukuthi iyona yalimala yabo ngoba labantu babangani lo kaMhlongo uyezwa bhuti nalo uyiforum umfowabo si umngani wabo walengane ohamba nengane zethu yabo babangani labantu nalo uyiforum nalo silahlekelwe naye nengane lo ungafuni ukuvula icala emaphoyiseni akafuni futhi ukuya emaphoyiseni yabona lento iyakhulumela le labantu laba bayayazi ingane yethu ukuthi kwenzakalani nalaba bayazi ukuthi ingane yami ngoba masikhuluma abezi futhi kuthina kusho ukuthi masilahlelwe ingane nobabili umakhelwane fanele niphakama lo yedwa wena uthi awungeni wena phinde namaphoyisa atshela ukuthi asicabangi thina sibonify senze njani abaseshi njalo labo siyamaphoyisa abaseshi abafisa wenza umsebenzi wabo abaseshi la ohlophe nani inamba zawo sinawo balobe sishulisa besikhohlisa babonisa iphupho hayi ukuthi asinqeni asikwazi ukuphindiselela kodwa esiyibonayo masiphindiselela ngesithole kakhulu umntwana uyazwa futhi angithi yabo uma siqhubeka silwa ngesimthole kakhulu umntwana ngcono sisebenzisa isandla size simthole umntwana sibone ukuthi kwagcilaphi akusizi ukuthi siqhubeke silwa ingane singayiboni amaphoyisa asesikhohlisile kwenele lapha eMthebheni yabo lapha kunamacala njalo 20 years angasetshenzwa amaphoyisa lapha engangiwabuka ngiwezwa abantu bekhala mina kangalani ngino4 years kangalani mina ngino4 years angimtholi ngisho mhlawumbe sibuka idumbu ongesona ngoba isidumbu ngisho usibheka nje uyayazi ingane yakho zobuka isidumbu ongesona 3 times buka idumbu ongesona thina bayazi bona ngithi uyazi ukuthi uma uyiphoyisa umuntu yamkhohlisa uthatha idumbu ongezona bukani njalo uthatha idumbu ongezona bukani yabo umama wakho uyajika uza kuthini okunye okubuhlungu kakhulu yabo umama wakho wafonelwa umuntu wasikhuleka wena ingane yakhe yedwa yes lo muntu ufanele kamveza ukuthi lo muntu owathi wena khuleka ingane yakhe yedwa ubani kwakwade kwenze njani mayethi khuleka ingane yakhe yedwa yabona ke sengimile kanjalo njengoba sesize sesizamane nake mayithake esibuyisela thina sesikaleli thambo sifemini uma ukuthi mhlawumbe asathola lelo thambo sesobonayo mayisithe njani njengefemini ubani uWilliam phela sengifuna ithambo lengane manje uWilliam engathi umuntu no akhuluma uba uWilliam Thuba uWilliam name ubani uWilliam uWilliam angazi ukuthi usibongo baba phela bathi uWilliam kusho ubani uWilliam kushinyanga lena niyobhula kuyona uWilliam phela ngumuntu ngathi umuntu wangaphandle ude container lapha yezwa futhi uthandana nengane eyihlobo sabo lapha Tomazana ayithandana naye eyihlobo sabo bona laba balahlengane yabo bantshela ukuthi lo muntu wekhothi uWilliam zoba kubhulwa vela yena indawo eningi lengane zasekhaya amantombazane ngizala nawo kuvela yena lo yabo lo muntu manje uzokwenzani ngoba phela lo mfana lo fanele ukukhuluma iqiniso njengoba sicabanga ukuthi fanele sithole yena masingathola yena siyifemi ukuthi baba lengane angasitela sisodwa sesihle naye kanje ukuthi kwenzakalani angasitshela yabo uSiyanda ube umuntu onjani mangimbuza nami noma sihamba namaphoyisa wayiphika ngabona ngimpa amaphoyisa wakho susuba benqo wayengalikhuluma iqiniso namaphoyisa ayebona futhi uSiyanda ube umuntu onjani masimbuza nje uyabona uSiyanda ingane ube umuntu onjani uSiyanda iphuthu lamfana bengeka beyiphara tanani bengeka beyiphara biphuza bebhembe kodwa bengeka beyiphara ahambe ekhaya hayi bekhohle uma esuke kumama beza kimi mayisuke kumina bekhaya kunabili ezakheni yabo behamba nje family
mayihambela bangani ubuye ekuseni maye ngabuya ngekuseni ubuya ngo-12 phela bengasuke umuntu ohluphayo nje ulandelwa amaphoyisa ulandelwa abantu hayi ngafika uthatha ingane uthi ayiphelezele bathi ingane iyafika lapha kuba athi cela iphelezele bothenga ama-chips isitoko sakubo suyabuya wena ubuya wena uphi umuntu umsuse kube ehlalele umuntu ubabili nomngane wakhe behlalele ukuthi abakuphelezele sebekuyaba basabuya buya wena kumanje ukhona sebenza ngazi uphotshe ekhaya lapho shayela ithuthu akakhululekile nje futhi khululekile akani ukwenzakalani abantu xa unakhelene kanje uthi abantu bacabangani ngawo uma ngabe ninakhelane kanje ucabanga ukuthi ingane yakho ungayitholi kanje wena awucabangi ukuthi ungalimani ungenzakalani awucabangi ukuthi ukhululekele nje yabo manje leyo nto uma ngiyibuka mina la baseshi lapho hayi yabo mangicabanga lento ngoba lo nyaka lo njengoba sengisebenza kanje okugcina uma ngingaphumeleli leti ngiyenzayo ngizobona ukuthi ngenze njani lapho ngitshela buka noma phuza ngitshela 99 ngitshela 99 ukuthi yabo manje uma ngithi lento yami ayiphumeleli futhi ithambo lengane yami sakhathele teni sengifuna ithambo lengane yami ngizobatshela nabo 99 manje ngithi sengifuna ithambo manje hlaniphe kakhulu ngene sengifuna ithambo manje ngizobatshela ukuthi angisadla sengifuna ithambo yabo ayikho into sengifuna ithambo awuhlala mina ko ingane ngayani uthi hleli kanjani ihlala ngithengela yonke into lengane ngingabambi inkunzi yabo basibuka nje mahlangana nabo aphika phansi ngifi nawo nje uma wathi uhlala umuntu wakho phika phansi uyakhuluma lo muntu phika phansi bayakhuluma lo bayi isimo esiganani senza lo ngiyabuza njengoba senzela ukuthi bakhuluma lethi ithambo lethu bathule futhi phezulu lo umuntu oyedwa uyaphela u10 futhi wami umuntu oyedwa uyaphela u10 abakuboni kodwa lo babona umuntu oyedwa uyaphela u10 umuntu njobuzo nje la sifuthi azokwenza kanje yiyo yona lento thathana kancane ngithi yabo njengoba behleli abacanga ukuthi bagqoke insima manje bahleli nje bakhululeke babone ngathi nasiyilile kanti siyathi ukuthi umuntu osemnabila kukhulu ukuthi ngicabanga umthathe kancane manje uyababuka ngiyasho ukuthi ilabantu la lesikhathi sokuhlala ngoba sesifika lapha sisukushiya lutho yabo sisukushiya lutho thathe ihlalise lo muntu basethi njalo ukuthi sisafuna ukuthatha uzathi indawo yakho ngithi yabo lase ngifuna ithambo nje ngitshela uma ngabe ngangisiza ngethambo uma lingafeli ngizokwenza lo ngithanda ukukwenza ngengane yami ya yabo kodwa mina ngisafuna sithulakale lo mfana nalo William thulakale lela container lapha kuphi avoka amaphoyisa ayazi angithi ayijikisa lapho isijikisa khona watshela na ngithi asikhuphuke naso uqhamukela la wafuni nawo futhi nalo mfana lo angithi uyabona lento ngenza ukuthi avela athi khona isayitha ayithola kodwa manje sihlale sisho la ngaphansi sithi akusisi ubuclever abusebenzeli ngoba isidumbu lesi ngangiyenza ukuthi ulahleke ingane yami khona into yakhe mhlawumbe ayithathe mhlawumbe khona umuntu wakho ambulala yangane ayenzanga lutho nadi bithini siphatheka kabuhlungu ngegazi lethu isilazi ukuthi linjalo futhi njengoba sisho ukuthi umuntu onjalo yabo ngaba amanye amalungu omndeni wena athini ngalolu daba amalungu omndeni abangahlangene nje ngasho nje umndeni ungahlangene mina ngifuna ukutholwa lo webhodi lo yabona nje bangimangathiwa ngithola ummeli hlale phezulu kwalo uzofela le thathu ngiyakutshela uzofela le amaphoyisa angibona futhi bangikhuluma ngokuthi hayi lo uyabona nama ngiyangibona uyayibona le ungakakhulumi nje uyayibona nje lento ukuthi unolwazi yonke itiklu fana yonke itiklu
akudingi nje ukuthi uzimelaza amaphoyisa angafanele amdedele futhi lapha nama ukuthi akalikhuluma iqiniso ngoba abantu bafuna ingane yabo amdedela kanjalo amaphoyisa futhi ngoba abantu bafuna indawo ingane yabo fanele badedela sekukhona into ebambekayo ngeke sidedele umuntu ungekho into ebambekayo akufanele siwafundise umsebenzi wawo umuntu umdedela wenza ngayo yonke into umuntu utaza kakhulu ngoba uyiphoyisa angeke akwenzile amaphoyisa umsebenzi wawo lilabameli zomdedela umuntu ngoba wena ummeli impela okudidida umuntu kanjani wena iphoyisa liwenzile umsebenzi wena ummeli yamdedela ukhuluma into engasiye ukhuluma into engazwakala umuntu abantu baphi umuntu ahamba nabantu ngiyabona ngisho kanjalo ukuthi awazi wena akade abantu uhamba nawo ngoba ngisho ijaji ngavele ithetha wena ngiyakugweba wena ukuthi awazi ukwakhuluma uyabazi abantu nikeze mina baphela ungene phakathi ngoba uyambona ukuthi uyazi ngeke ukuthi awubazi abantu bahamba nabo wena kuwena futhi oyothenga impahla zakini wena awubazi kanjalo abantu obebeyophathisa wena futhi labantu njoba ngisho futhi ngathi awubazi kanjalo abantu babehamba nabo bephethe impahla zakini zathi siphaza lapha tuck shop wena awazi kanjalo ngoba futhi khona kuyamuntu badayisa ama-drug lapha badayisa ama-mandress lamaphilisi lawo badayisa nekhopho yena lo mfazi lo owakhuluma yona lo wakhuluma ngeni ukuthi ingane yakho khuleka wena ikhona bawathatha la maphilisi usho ukuthi uWilliam ufala amaphilisi ngoba intombazane yakhona lapha thandana nalo William engimshoyo ngithi safanele ngitholela lo William yabo ukhona nina umuntu ekuthiwa William lo William unecontainer la eAvokhe emjondolo la eThekwini la hayi kuthi la eduze futhi unecontainer la nengane yakuthandana naye yakhona lapha iminyama yana yakhona la ubhuti uthi ukhuluma into la bonke labantu bala eduze bonke labantu masingabathatha bonke sibabendawo bengavela lento bonke ilula nje lento ungangitshela nje ukuthi ilula lento akusike ukuthi ngizenze siphathwa amakhanda khona ikhokhase khona uwele ngenzeka ukuthi ufaka imali emaphoyiseni nabo laba afaka imali emaphoyiseni lokuthiwa masiqhamuka nje lokushoniswa likhona njalo uma uqhamuka ushoneni bayamukela ngalo Bothi asemtshebheni enani yabo lamaphoyisa atshela ama-99 lasacabana namanye 99 khona phakathi bhuti wami angikuba wonke ngathi anisebenzi ngathani nana ngathi anisebenzi bathi ubona ngathi anisebenzi ngiyabonakala ngihambela umsebenzi la police station ibonwe yimina ngike ngaya la ePhantana la police station ibonile la police station station yini commander wakhona yonke into commander siyamtshela ungene kucommand athi ayizolungisa lento abhekile phansi ahambele phinde ubuye commander lento enzanga nje abhekile phansi nje ahambele naye yini ungayilungisa lapha emjebhini ngokwabopha umuntu lapha manje ngeke wenzani lapha abantu babulawa mihla amalanga lapha yonke into kwenziwa yonke into nje suka ngakhona manje kufa umuntu 1 hour lapha kufa umuntu akhona enqaba hayi uthaba enqaba baseshiba enqaba into lapha laba abantu lapha futhi yodwa elisuswa yonke la maphoyisa nje bahlale besha abantu ekhosini wonke zonke le police station namahamba lendlala ekugcwele lapha fanele kusuke konke fakwa abantu abasho ngobona umehluko abantu bagcwele kumanje bezimacale bahambela nje phakathi uthi kugcwele nje kanje bahambela beyale abameli baphuma bangena kusalo yedwa la sele na 8 abantu omunye uphubile ngemoto nize nihambele buka nihambele emtshebhini enanda la ngabanga mina ngifuna ingane 4 years mangiyobhula ethi ngiyayithola ikhona bayigadi bayiphuce yonke into iphethwele kanzima hlakaniphile ngale nje basisho bekutshela mama ihlaniphile ngakade yaphuma bayabona ukuthi ihlaniphile bayibambile ngizipho ngoba bayazi ukuthi mabededela futhi ibhomu yosho ukuthi ihamba kanjani nangu futhi lo muntu khona la kuthina nithi kusizana ukuthi ingane ibiqhubeka iminyanga behleli kanje sibabuka ngamehlo bakucabanga konke lokho ukuthi siyalala siyaphenduka
mina mangizame kanje ukuthi ibhuti zama ukuthi sithole ithanga mina ngithemba isiZulu namhlanje ngithemba ababukeli mhlawumbe bakhona abangakwazi ukulekelela udaba mina okwami ukuthi nginiqophe bese ngithatha udaba ngilose ebantwini abantu amandla kubantu mina nginawo amandla ngithemba abantu ababukela lolu hlelo mhlawumbe uzovela ozofona ozofisa ukuxhumana nani njengomndeni mhlawumbe aqale alilandelele udaba ukuze nigcine nithole umntwana wenu okukhulunyiwe mina njengomuntu oyihlangulayo kukho njengomphathi wohlelo mina engizokwenza ukuthatha udaba njengoba lunje ngilihambise emphakathini lunje umphakathi osuyojaja mhlambe ke nongakwazi ukunilekelela uyovela khona mina njengoprofessor Mkhize anginawo amandla futhi angijukujela umuntu ngodaka ngoba ke kuthiwa ojukujela abanye ngodaka nezandla zakhe ziyangcola njengoba naningicelile ukuthi nginiqophele udaba ngikhiphele emphakathini yingakho ke namuhla sila siyacela kubona bonke ababukayo lolu hlelo ngicabanga ukuthi wonke umuntu uyazi ukuthi uma ngathi ulahlekelwe ingane kungaba into ebhlungu kanjani nanoma imuphi umzali futhi ongekafise kuthiwe ulahlekelwe ingane siyacela bangaba nosizo kulento ngaphandle kodlame ngaphandle kokuthi kuze kube khona ukuchitheka kwegazi ngifuna nje umuntu ozokwazi ukusiza lento ngendlela eright ukuze lo mndeni ukwazi ukuthola ukuthi ingane yabo iyagcine laphi noma ingane yabo ikuphi noma bengasizakala kanjani ukuze begcine bethole ingane yabo ngoba into kakhulu nje manje sebekhala ngayo sebekhala nangethambo layo so siyacela kubabukeli besilekelele kakhulu ekuthenini ugcine lo mndeni usizakele njengoba ngishilo mina njengoprofessor kanginawo amandla kodwa ngethemba amandla ababukeli beMPTV1 bazovela abantu abangakwazi ukuthi babe izimpendulo inombolo yami yocingo if ever ucabanga ukuthi ungakwazi ukusiza lo mndeni ithi 081 513 5606 ngiya WhatsApp ngayo ngiyafoneleka ngayo ithi 081 513 5606 mina ngizobe sengikunika izinombolo zalomndeni uxhumane nawo ulekelele ngendlela ongalekelela ngayo ngiphinde futhi ngibuyele emumva ngoba angiqali ukusebenza ngodaba lokulahleka kwabantu kukhona abantu engingasebenza nabo abeke balahlekelwa ingane bahamba baye enyangeni mabefika enyangeni inyanga yasho ukuthi ingane ithathiwe ngicela ke ukuthi wathi ingane ithathiwe kodwa wangalisho igama wakhomba umuzi futhi kwagcina kuxabana imndeni mina ke uma wena uzithemba ukuthi uyisanusi ngempela asifuni ukuthi usitshele ukuthi ingane ithathiwe ubani sifuna usithathe uyosikhombisa ingane hayi indaba ukuthi ingane ithathiwe ubani hambani emzini omhlophe onesiphambano angiyifuni leyo nto le sifuna makuyikuthi wena uthi uyisanusi wena uyazazi indaba zakho ngifonele mina njengoprofessor ushaye umhlahlo sihambe siye straight lapho kunengane khona noma lapho kunamathambo khona engane angiyithandi lento yokuthi mina angifisi ngaphansi kweMPTV1 ukusebenza ngomuntu ozongitshela ukuthi ingane ithathe oba ngifuna umuntu ozothi nansi mayikuthi amathambo asikhombisa amathambo sihambe siyowahlola ngempela ulibofuzo luphuma ukuthi ingane ngempela yini if ever kuvela umuntu onjengalowo cause nazo inyanga ziyaxabanisa nazi izanusi ziyaxabanisa ekugcineni nabo abantu basebenza imali bakhona ngempela abashaya emhlolweni bakhona futhi abadla imbumba so mina ngifuna umuntu ozongitshela ukuthi ingane ithathe obani ngifuna umuntu ozothi nansi ingane tsayile usikhombisa amathambo noma usikhombisa ingane ngqo uma ke kumuntu mhlawumbe ufuna ukusebenza ngesilungu mhlawumbe amaphoyisa mhlawumbe ubukuba ummeli mhlawumbe uyi-private investigator ilona thuba leli lokuthi ke njengamanje nisukume
nize kwi-MPTV1 nisho nithi cha udaba singalilekelela. Ngimukela wonke umuntu ngezandla ezimhlophe, ngivula izandla. Wonke umuntu othi ngaba usizo kulolu daba akasondele kumina, mina ngizobe sengimxhumanisa nomndeni njengoba kade ufikile la. Ngiyaphinda uma kuyikuthi uyisanusi, asifuni uthi mawushaya umhlahlo lokhu ugega, sifuna usitshele sihambe nawe. Makumele kungenwe emotweni namaphoyisa uyosikhombisa amathambo noma uyosikhombisa ingane ukuthi kuphi. Igama lami nguProfessor Mwamkhize. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu njengoba bengishilo, le How I Ended Up in Drugs okuhlelo noma uyingosi la silanda khona abafowethu abaseyidakamizweni. Kodwa namhlanje sifike ngokuhlukile lapho khona umndeni wangicela ukufika ukuba uzoshiya udaba lawo lokuhlukumezeka ngokulahlekelwa umntwana nanokubona ukugqoza kokusebenza kwengalo yomthetho odabeni lomntwana wabo. So manje sebethe ake bebhukule beze kwi-MPTV1 ukuzokwethula ikhalazo zabo nangendlela okusengethwe ngayo udaba. Njengoba bengishilo ke mina ngiyasihlangula kukhona konke okukhulunywayo. Okwami nje ukuthi ngibaqophe bese ke ngibanikeza umphakathi wona ke osuyothatha isinqumo. Ngakho ke mawusubuke wezwafika la okusho ukuthi isidla amaningi esakeni. Ngakho ke mina sengicenga.